radio that makes you happy. Radio Inkezo. Umculo weAfropop uhlambuluka ngobumnandi bocansi enekati lakhe lapha. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuyona ichannel yami ehamba phambili. Lami igama engumfeze kuNtuthuko akakhumalo bathi la sibona amagumede. Mawuthi usemusha kuleli khasi ngicela wenze sure ukuthi uyasubscribe. Ungakhohlwa ucomment nokulike okukhulu kunako konke bese uyashare. Bafethu umculo weAfropop wasenanda lapha nosesangoma mthandazi uphili mkhulumpilo yonke lapha nogeqa amagula engobumnandi bocansi lapha nekati awalenza nekati lakhe lapha ngasekho umkhulumpiyonko wayegedela iqembu lika Sibongiseni Shabalala lapha elaziwa ngokuthi Shabalala Rhythm futhi wazakhela udumo lapha ngengoma igadla kuyo uKelly Khumalo eyayithi awusilona itshitshi. Uthe azelana nekati nje yingoba wayekhathela ukushima lapha ekubeni nenkanuko ingazibekile phansi empeleni ekhulela lapha ngabafuna abantu besilisa nalabo bahambe khona nangasekhaya kubo lapha bekwaziwa nje ukuthi akanaso isikhathi sabafana babethi bayazama nje kumane kushunquthula lapha nakuxatshwana lapha nomkhulumpiyonke uthi ngokuhamba kwesikhathi lapha wagcina sehalela ukulala nabantu besifazane futhi abashintsha njengamasokisi lapha ngoba ubeyisoka behlulwa intombi lapha bekhuluma naye lapha kabili kathathu iqonde yonke into lapha belala nazo zonke inanazi lapha bejabulisa ukuthi kuthintwana ngayo lapha. Uthe ngokuhamba kwesikhathi ugcine useshimana lapha ngoba intombi bezingamfuni nalapha ehambe khona ngenxa yokuthi hlale ekhanukela ucansi lapha ngaso sonke isikhathi ugcine uqhamuka nomqondo ukutika nekati lapha bethatha iUltramel ayithe lapha kwinanazi ukuze ikati lezoyikhotha uma lisheshela iqeda engakachami lapha beqhubeka nokuthi uphinda ayithele futhi ukuze kufike lo mzuzu omnandi wokweneliseka lapha. Uthe ubengafuni lutho ngalelikati ngoba bese lisithando sakhe belithanda kakhulu lapha nelinakekela belingamhluphi belihlupa ngokuthi nje lifuna iUltramel ngishehleli nabantu lapha abaningi lapha ngoba livele ligibele kuye liphenye iketi nengubo lapha nabantu badideke ukuthi kwenzakalani la wasekubale nokuthi aloku usuku alizonda nengosuku wadlula ngale ikati lakhe emhlabeni lapha nebalisa kusho yena lapha intokazi ecula iAfropop eyayigidela lapha insizwa uSibongiseni Shabalala yaziwa ngeShabalala Rhythm. Bafethu ilona daba kade ngilethele lona namhlanje esungaye lapha kwi-comment section udlulise olwakho uvumayelana nalolu daba bafethu. Sokuleso sikhathi nami sengithi ngiphuma kanjena siphinde futhi esihlangane ngesikhathi esilandelayo kwivideo elandelayo. Niphathe kahle nibe nosuku olumnandi nginithanda. Memeze ngathi uyakhala uyalila ukuthi igula lika Jama